igama lami nguMbali wakwa-Frazer, ungqongqoshe wezemfundo KwaZulu-Natal. Namhlanje besivakashele uThukela district. Besinama-activities amabili. Eyokuqala kade siye esikoleni isidingulwazi la bekade sihambise khona usonkontileka ozosikhandela the state of the art school esizobe sikhandwa ngemali ewu-73.3 million. Isikole sezingeni eliphezulu kakhulu. Besihambile-ke sibaphethe bonke abazothinteka ekwakhiweni kwalesikole. Okubalulekile ukuthi sesiyoqalwa kusukela namhlanje nje kuya phambili kuzobe sekuqalwa kwakhiwa. Emva kwalokho sadlula esikoleni Isilindo Kuhle la kade siyobheka khona udaba lwama-results abo angahambanga kahle ngonyaka odlule. Nakhona-ke sikwazile ukuthi sikhulumisane nothisha